Hello guys, welcome back to Chef The Soul TV News. Welcome back to my YouTube channel. If you are new, please don't forget to subscribe, don't forget to like the video, don't forget to also comment on the section down below if you have anything to say ngale video bafethu. So ngibone ke izingane zesithembu ziyatrenda kakhulu lapha ke ku X eswazi kakhulu ke ngo TikTok, I mean ngo Twitter bafethu. So nakhona ke sikhona ngani kwethu ke if ukuthi ke ukhona nawe, please do follow us kuona ke u X noma ke lo owaziwa ke ngo Twitter lapha ke si chef the soul @chef the soul. So guys, do follow us lapha ke bafethu la. We are just talking about izingane zesithembu in the episode yanamhlanje njengoba ke kumhla ka I think umhla ka 28. Yes, so we are just discussing or analyzing noma singathi, yeah, we are looking at how things were happening lapha ke kuyona ke I show noma ke kuyona ke le episode yanamhlanje ke. So guys, please do have something to say la ku comment section ke after ke ubuka le video, okay? Ake sicheck bafethu, ziningi izinto ke kodwa ke ekumele sizinotice guys, so that ke sizokwazi ukuthi sigcine ke siyabantu ke abakhuluma ke ngezinto ezihlukahlukene, especially ke nje la into enginoticeile ukuthi ke usine unezinto ke mhlambe ke ekusamele mhlambe azilungise yena inner self, yabo, engaphakathi lakhe, because if we remember previously njengoba ke esho yayiphele ishow esho ukuthi ke bayabona nje njokuhlala kwabo njengengane ke ziletuzana zesithembu lapha baya pretendana, but then ake ubuke la abonga ngikhulume la. Is it possible to talk about anything other than what we're talking about now? Ngicela man. Shuthi no pretend. Siyapretendana la. Bengihleli nabangani bami ngiyajabula ngibahappy, mengihleli nomndeni wami njalo ngihlala nenkinga, angikuthandi nje kahle kahle, angikuthandi umndeni wami. Sometimes ngibenga understand ukuba uyangizala noma akangizali. Mhlawumbe ingane zasekhaya ngihlukumeza ngoba ngingasanayo umzali, ngekho umuntu ozongikhulumela. Kube kuya ngani ngingaba ngilo wakhe. Yo, bafethu kushube kakhulu, ziyakhala la, yabo, ziyakhala la. We don't know ngempela ukuthi ke lengane ke idingani bafethu ke, but any suggestions wena nje ngokucabanga kwakho ngempela ikuphi lokho okudingwa yilengane, because yabo ibehavior yakhe towards ezinye ingane ke ithe ukuhluka. Mina ngokubuka kwami, yabo, ngathi uyena oyibully towards bona bonke laba, ngathi uyena obathathela inqumo, ngathi uyena owenza lento, kodwa ekupretendeni ngeke ngithi uyapretend, because into mayingayifuna akayifuni and uyayisho straight to, yabo, emehlweni akho. Confrontation into angayinqini, of which iyona into engimncamela ngayo leyo, yabo, because akakwazi if ever ezokwazi ukuthi ke ebatshele nje emehlweni kanje ukuthi ke abayeke ukupretendelana, kushuthi akakwazi yena ukupretend, yabo. Iyona into alwisana nayo leyo angayifuni, because khona mhlawumbe izinto ke abonayo ukuthi ke okay, lezi zinto lezi ke ziyaba affecta and kumele ngabe bayakhuluma ngazo, kodwa ke nokuthi bakhulume ngazo lezi zinto abakhulumi ngazo, yabo. I think mhlawumbe yena khona ke lezi zinto lezi ke ezisakhona kuyena ngaphakathi. Askis usine kumele ke akwazi ukuthi ayisuggest ekuthenini ke bayidiscuss nama siblings wakhe, angazi, but then ke you tell me ukuthi wena ke ucabanga kanjani, yabo. So let's jump bafethu to enye ke I scene la khona, yabo, lama scenes lawa kuna le ndawana la ulokhungana nayi futhi la usine khona batshela nje cash. Be a debt Batshela buster. cash. We'll show you how. I can actually Nayi le ndawo le. Otherwise, Mina ngi-understand. ubani ukuthatha otherwise? Yazi mina ngifuna kwenzani nawe nabo. Ngifuna umuntu mekhuluma ethi unenkinga nobani bani. Ayibheke le nto. Hayi, abasho. Yabo manje ukhomba umpilo lapho uthi kodwa uthi umpilo zikhulumile le. Into ngisho ukuthi unamagqubi. Ngoba indaba ingakho. Bengisho ngoba ngishaye ngoba bengishisa ukuthi ngidiniwe, and then futhi ngazibamba ngoba alikho iqiniso ngizolikhipha mina, ngiyoze ngingene nale godini iqiniso lami. Ngeke ngiwadedele manje.
imaphi lamaqiniso lo usineya nawe because I'm wondering ngempela guys if you know anything ngempela thina singayazi mhlambe khona enikwaziyo nina bafethu ake ni comment niwasho lamaqiniso ngoba manje kubukeka ngathi ngempela uyasilahla kakhulu manje ukuthi yena unamaqiniso futhi ke uthi lamaqiniso uyongena nawo egodini imaphi lamaqiniso lentombazane nawo ngempela imaphi bakhona bawaziyo mhlambe angazi yabo asiqhubeke sibone okay Sine ngiyamhlonipha kakhulu but ngiyabona ukuthi kuhamba kufike la manje sengingasazi. But guys, you all ganging up on Usne. labantu bayafana kuyasho ukuthi no abantu bandawonye ziyafana zonke Unestora sidayisana weza asoniqiniso. I wanna leave. It's not like ngidine yami manje sekuyavikileshas. So I wanna leave ngizothini la. No, there's racing ama-voice I don't know what's happening. Angazi kwenzakalani mina manje. Njengoba nje ngazi lutho. Dampa malong island. Nithi sike ngapha kusine angithi. Yini le nifuna siyisho kusine njengoba ethi usine zonke silana siyapretendana. Ngoba phela sibuza yena uthi sine uthini? Khuluma into yakhe iqonde. Mangathi mangaze ngifike kuwena ngithi wena avu pretend. Angiyazofuna ukwazi ukuthi yini engenza ngisho la. Abangikhula ngikhuluma ndirect. Ayikho into engekhala kodwa manje. Ayikho into engekhala. Ayikho. Phela igama elishayo siyapretendana. Like if you don't tell people how you feel, how do you expect them to know? Angazi mina. Akuthi siyakhe ngapha kuyena. Uyena omela achaze ngoba uyena kuphela osho le yonda angithi uyena kuphela. Ingoba vele mina kuphela ngipretenda. Mhlambe bizobebodwa abapretendani. Mina ngibona indlela ekwenzeka ngayo mina njalo bebe nami ukuthi okay bayangipretenda ngalendlela abenza ngayo. Ngicela nithuleni singaba. Alright bafethu yazi ziningi izinto abantu abagcine mhlawumbe beba nama challenge over zone especially kakhulukazi nje relate kakhulu mhlawumbe nama actions akhe ke usinde uyabo esikhathini esiningi kubalekile ukuthi abantu noma nthi ifamily yakho batshele nje straight direct yabo uba confront batshele ukuthi okay fine njengamanje ngikule situation njengamanje ngikule simo so ang-expecte umuntu vele mhlawumbe kwesinye isikhathi because khona abantu abasuke bengeke bekwazi ukuthi behambiselane nombono wakho noma nendlela ofuna ukuthi benze ngayo yabo kodwa nje into esizayo confrontation cash yabo direct futhi ubatshele yazi mina at this moment ngumuntu obefisa ukuthi izinto ngathi zingenzeka kanje because ke at this moment I feel like usine uyabatshela uyabaconfront yabo ngendlela yena abona ngayo ukuthi okay izinto azihambi kahle ngakhona phakathi kwakhe nabafowabo nodadewabo but kunento futhi ke abanephutha kuyona ke ngizothi yodwa yabo akakwazi akasho ireason ukuthi ke okay reason ethi ke ba pretend noma ke ethi ke abaphathene kahle ngalendlela le asho ngayo iyona yipi because I think manje into esiyiyona issue iyona reason yokuthi ke ngempela abatshele ukuthi ke what is the main problem ekuthenini azathi ke ba pretendana. Communication. Can you hold it? Not raise the point, communicate. Uthi kwenza kanjani? Usine lento njengoba iphuma manje akakazi outright express ukuthi how she feels. Ayi bese kuzoba ile yekavuyokazi benolo mfowethu lo bena Island. And that's actually the home of Jameson. You say word. We want these guys to connect, collaborate. Ndaba busy la. Okay. Yeah. We're going to Island. Oh. Kilo manzana tsali etsang mara kilo manzana Bese kuzoba ile party. My sister. Le party kavuyokazi beno bantu bentomazane. Never. You can't do that to yourself, especially for somebody Zohamba who never even fight for. igama layo What are you lentomazane. doing? But why because ubuwa ubambi unceda bayelo bomjeni so bangalinga ngiqhela kubi. Ubani ke boyfriend akho uthina.
yabo la bese kushube ngempela ke la yabo to yakho nesithembu sije no esakithi sasihle yabo kunalento eyenziwa lo mbhemi lo umfana kaMseleko Impumelelo uyahluleka ukuhandlisha abantu bakhe besifazane then ke ubhaca ngokuthi ke isithembu nje nake futhi yabo umuntu okungakwazi ngizokwenza isibonelo ngomuntu ongakwazi ukuphatha abantu kahle emsebenzini mhlambe umphathi yabo mhlambe ubizwa ngomphathi yena ujabulela lo ukuthi umphathi and lokho kuze kukujove mhlambe uphume nako uhambe uyophila nako ngaphandle kwi-community yabo vele kuzoba indlela o-expecta ngayo ukuthi-ke abantu bakutreat-e ngayo yabo noma ungasekho emsebenzini but lento leyo ukujova kwayo you will not seek for izinto ezifana nama-advice kwabanye abantu yabo izinto ezizokwazi ukukwakha izinto ezizobuilda futhi even ngisho ne-leadership yakho I think njengamanje into ayidingayo lo mfana lo ukuthola ama-advice kubantu aba-right yabo ukuthola ukuhlala nabantu vele abakule ndima afuna ukuthi-ke aqhubeke abe kuyona especially njengoba efuna ukuba nesithembu nje isithembu bafethu eqinisweni asiyona inkinga umuntu osuke ethathe isithembu osuke ngekho ready ngokwazi ukumelana nezinkinga isithembu esiza nazo yabo because isithembu siyafana nokuphatha abantu emsebenzini because labantu laba kumele wazi ukuthi kodwa unabo 24/7 unabo abona abantu bomsebenzi kuphela yabo this is your family and kumele ukwazi ukumelana ne-pressure abazoyiletha kokuqala nje lokho yabo be ready ukusebenza 24 hours with the pressure kulo 24 hours yabo kusho wena nje you working under pressure for 24 hours yabo this means wena kumele ube ready for leyo nto leyo ama solutions kumele ube ready for wona ama challenges kumele ube ready for wona there's nothing so into engekho right ayenzayo lo mfethu ukuthi ke akakwazi straight uyafaila straight nje yabo akanaso isisoka njengobaba wakhe of which mhlambe iyona nto ayilekhayo nayo nje ukuhlala nobaba wakhe angagcini futhi ngokuhlala nobaba wakhe kuphela because I think ubaba wakhe mhlambe uzompemperisha kakhulu kumele agcine esuka ephume nangaphandle yabo eyofuna usizo kuma peers akhe futhi it's very advantageous ukuthi ke uhambe uye kuma peers akho ukhuluma uthola imibono kubona yabo ungathi ngoba naku mhlambe ke ubaba wakho unesithembu noma uma wakho usesithenjini then wena bese ubona ukuthi ke into ke ozoyi understanda kalula leyo no hambe kubantu abalingana nawe uzame uthola ulwazi ngalo zifunele nawe ulwazi mfethu yabo ukuthi okay how to handle abantu besifazane if ever they are involved in lentuzana kwi-fight ke mina njengomuntu wesilisa kumele ngikwazi ukubalamula kanjani ke kungaze kufike ekuthenini mhlambe baze babambana ngezandla yabo yonke leyo nto leyo into even ngisho kuthiwa umuntu ophethe emsebenzini as i-boss as i-CEO as in yonke leyo nto leyo yinto kodwa most esikhundleni se-leadership because yabo makuyi-position kaMpumelelo ufana ne-head manje yabo because kuzohamba ngempela mawukuthi into afisa ukuyiqhuba le yesithembu into azokwazi ukuthi ke ayimele ngempela uyinhloko yabo uzoba inhloko yaleyo mizi noma yomuzi wakhe njengoba elula efisa ukulula umuzi kababa wakhe naye futhi still uzomela adlala indima yokuba yileader kuleyo mizi leyo yabo so into kumele ayenze yena ukwazi ukuxazulula ukwazi ukumelana nama pressures aqhamuka nezinkinga kulabo bantu labo before nje baze babambana ngesandla because mase bebambana ngesandla that means wena ufaile dismal yabo ufaile dismal ukwazi ukubahandlisha ngesikhathi ebekumele ngabe ukwazi ukubahandlisha ngaso so I guess njengamanje bekumele ayiavoid le nto leya eyenzakalayo yabo phakathi kwabo bobabili yena engajabulela ukuthi ke okay fine if ukuthi yimina abebelisana nami lapho ke bese ngizolwa khona noma ke ilabe ngizongenelela khona but ke abayeke kanjalo ukuthi balwe ndawonye kanjalo yabo I think lapho ugejile umfana bekumele mhlawumbe akufunde ngenye indlela noma enze ngenye indlela ke next time yabo so I guess bafethu
Okunye laba uvuyokazi, okay fine, bekufanele agcine ekhiphi ingonyuluka noma indlela azizwa ngayo. I think into e-right le akayenzayo because yabo ukuhlala nezinto uvalelekile ngaphakathi awukhululeki yabo, noma-ke yena ekukhipha-ke ngesikhathi esi-wrong because manje I think yonke into ekade iplaniwe, I think uba uMpilo or something uba lo kade eplanele le ntuzana yabo, usephoxeke waphela idina ayisahambanga ngendlela kade lindele ngayo yabo, so yonke into nje messed up la yabo. But into ebaluleke kakhulu kodwa engibona ukuthi mhlambe bayalekha ukuthi bayenze, abajwayele ukuhlala ndawonye, of which mhlambe into akumele yabo njengoba siqalile nje abaphinde bezame futhi again ukuphinde behlale futhi. Leyo nto leyo I think izobenza ukuthi ke kuhambe maybe siyogcina sizwe izinto ezipositive ziqhamuka emlonyeni yabo ngoba bayajwayela ukuhlala ndawonye. I guess ke this was the first meeting, or else if ever ekhona amanye ama-meeting ababa nawo anjengalawo, I guess kuyomele mhlambe basebenzele phezulu kokuthi ke kunezinye izinto eziseceleni abazama ukuthi ke beyilungise yabo, ngoba ekugcineni kwakho konke this is family yabo. Ikhamera ulibeke eceleni ikhamera, ngoba ikhamera kwesinye isikhathi uma kulungiswa izinto ke kumele indaba yayo ungayiconsider kakhulu yabo. Okay, ama-lights nawa yonke into ithe, kodwa manje ke kwesinye isikhathi I guess ezinye izinto la ziya-add just because ishow le for entertainment yabantu yabo. I guess so. If ever mhlambe you have anything to say regarding episode namhlanje, you can comment on the section down below. I think futhi okunye bafethu okunye ngikunotisile la kwi-episode yanamhlanje, ulo fethu lo uMpumelelo noVuyokazi, they are still into that part yokuheala, or they need to come close mhlambe ke bekwazi ukudiscussa ngalento eyagcina ibenza ukuthi ke beqhelelane yabo, because I think i-closure bebengakabi nayo yabo, bebengakahlali kahle hle bebonisane ngempela ngeenqumo abayithathayo. Number 2, usisi lo ongene kwi-relationship nalo mfowethu lo, still naye futhi kumele afunde something, kumele afunde ukwazi ukuthi ke if ever uMpumelelo njengoba ethatha lezi zinqumo ayithathayo, yena loke lo sisi still naye usazomsurprise yabo. Whatever ayenzile ngoVuyokazi, it doesn't mean ukuthi ngeke akwazi ukuyenza ngubani ngalo sisi lo yabo. So I think naye akumele aqhoshe ngaleyo ndlela, noma ayitshela ukuthi ke uMpumelelo usesetlishile kuyena yabo. Engayithatha inquma ayithathayo at this moment, but ekuhambeni kwesikhathi futhi naye engayithola ke eba surprised. So I guess bafethu ke if ever you have anything mhlambe uyaphikisana naloko engikushoyo, you can say it down below, siqhubeke ne-discussion mafethu. But then other than lokho ngicela ukumala namhlanje, okwanamhlanje ngicela ukumala mayelana ke ne-episode yethu ke. Okay, we are entertained, yes, but then guys, if you have anything, do comment, do like this video, and also share the video if you have anything. Guys, asibonane khona kuma comments. Danko.